Phakathi abantu siyaphila nje. phela mkhulu kuyahlangana la. Kuyahlangana. La kuyahlangana phela. Kuyahlangana. Senenze ngapi manje namhlanje? Oh, kushuthi ke i-total ke ayikho kuba manje ngoba sebenza nje ngoba khala one. Kuyasebenza kodwa. Siyasebenza. Okay. Kuba ubani igama? Baba uLibhukudlami. Wakuphi nendawo? Wasexhobo eKellisburg. Oh, Kellisburg. Oh. Kuba ufike nini la? Baba la eThisha. Cha sengisho nje ufike nini kule mpilo? Ngo-2009. 9. Ubaba ngabe wayenzeni? Icala lami Urape. So that kuyahlala. khona la kuyabhala into. Khona kodwa ukuzisola kuloko kwakwenza. Baba kumina cha. Akukho kumina baba ngoba ngizange ngenze. Oh. Ngiyothi wenze ngane kuphi. Oh, awulenzanga icala. Akangani. Oh, okay. Baba yaphila. Yaphila. Kuyasebenza kodwa. Hayi kuyancanga. Ubaba ubani igama? Hayi ngosinapha kaMaphanga. Mabanga. Maphanga. Maphanga kuphi nendawo baba? Wasebhulu. Ibhulwa. Inkwezela, Masameni. Kabuza. Ubaba ufike nini la? Ngo-2001. 1. Mhlawumbe ubaba ngabe yini mhlawumbe emletha lekhaya? Hayi ngaletho icala Le rape. Ubaba uyalazi lelo cala. yebo ayiyala. Oh, mhlawumbe ngasithatha usibeke ukuthi mhlawumbe kwenzakalani. Hey, ayikunzima kakhulu. Ayikunzima. Wemnganani lo muntu lo? Hayi, oyikhulile yena kodwa oyingaphansi kwakhe. Oh, anivumelananga. Hayi ngikho ukuthi asivumelani. Oh. So khona kodwa ukufunda baba okufundayo nje kule khaya. Hayi kukhona. Nokusola. Ngihambe nako ukuyisa. Khona. Mhlawumbe ngabe uthini umyalezo wakho nje kwabanye abakhona ngaphandle? Nje usho ukuthi okwami kubafowethu laba bakemnyango kufanele bakwazi ukuphatha nabantu babaphatha kahle abantu besifazane. Okay, siyabonga. Ukhalele ungathi ubone egqoke isiqephelezane usuthi naku kulahleka. Siyabonga. South Africa siyabingela kuphi nakuphi lana khona impilo umduduza mkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni. Sinibela singapha namhlanje kwaMpungose Atheni. After ke umuntu ethegiwe abantu abaningi ngodaba likaMkhulu obevele esejele. Namhlanje ke nami ngithe mangithinta uMpungose sethi no Mpungose naye kade sithekwa sinaye. So namhlanje ke sesikhona sohlangana baMpungose ukuthi sike singene ngaphakathi siyozwa ukuthi ke yini esingayenza senzele ubaba Mpungose. Ngibingelele South Africa yonke namaphethelo. Ngiyabingelela abathandi ba social media TikTok, Facebook, Twitter, Instagram. Bafowethu inhliziyo zethu zithintekile kakhulu. So namhlanje ke sesize sathi ake sihlangane sibone ukuthi yini esingayenza mayelana nalolu daba. Kodwa ke okuningi sizokuthola masingena la ngaphakathi kaMpungose Atheni. Ngiyabonga. Ngiyabonga mfethu. Sesikhona impela ke emphakathi South Africa njengoba usithega kwethu ake singene ngaphakathi ke siyozwa ukuthi ke thatha sibekaphi nesingamlela ngaMkhulu. Siyabonga. Phakathi Abantu siyaphila nje. phela mkhulu kuyahlangana la. Ngicela ukuxolisa ukuthi senze ulive lapha yana outside iprison eMaritzburg. Abaningi bathi bengezwa ku live ebekade ngiwenza lapha yana. In summary nje bafowethu ukuthi namhlanje besivakashele ubaba uDlamini igama lakhe kuthiwa uGugu lo okwavula udaba lwakhe lokuthi uboshelwe icala le rape athi akalenzanga. Baba uDlamini namanje usamile kulokho kodwa angikusho ke ukuthi okwethu noma okwami njengomholi akukhona ukwahlulela noma ngithi ubani wrong ubani right. Okwami uqinisekisa ukuthi ubulungiswa buyenzeka. So uma ubaba uDlamini ukuthi uboshelwe icala ngalenzanga kumzomela athole ubulungiswa. Njengamanje ke siyasizana nabafowethu esinabo umkhwanazo othuleleni kanye noThabani uMpungose Atheni ukuzama ukuqinisekisa ukuthi ubaba uDlamini uyalithola usizo kwezomthetho ngokuthi kuzwakale ubufakazi obusha
uma kuzokwenzeka ukuthi akwazi nakhululeka aphume aye emphakathini aphile njengo wonke umuntu, ngoba uma ukuthi ampela uBabuDlamini icala kalenzanga akumele ahlale ejele. So kumsebenzi wethu ukuqinisekisa ukuthi ubulungiswa buyenzeka. Ahlonipheke iprocess bafowethu, singavumeli ukuthi singene eindabeni zomndeni. Okwethu thina uqinisekisa ubulungiswa kuphela. Eyami interest ubulungiswa, angithathi side futhi angifuni ukuthi ngithi ubani right ubani wrong, kodwa kwami ukuthi uBabuDlamini uma eboshelwe into angayenzanga kuzomela aphume lapha yana ejele, futhi sizoqinisekisa ukuthi uyaphuma ejele uma lelicala ngempela kuukuthi ubufakazi buyavela bokuthi icala akalenzanga aboshelwe lona. Yikho namhlanje ngayizela eMaritzburg, ngangithembisa ukuthi ngizosukuma ngizele mina, nangempela ke namhlanje sizile. Hayi, uBabuDlamini usamile bafowethu ukuthi akayenzanga lento. Sanibona nonke eMzansi. Ngithi angiphawule ngoGugu lo velayo enkundleni zokuxhumana boshelwa ukuthi ureyphile ingane kadadewabo engazange ayirape. UNtuzu unecala phambi kwaNkulunkulu ngoba unonto omdala namhlanje ekufanele ukuthi ingane wakhuluma naye, ingane ayishwe ebantwini ithi akazangithinta umalume. Ngaze ngambiza ngelinye ilanga ngathi, Ntuzu, ngizwa kuthiwa umfowenu kuthiwa hamba nomsayinela, kungani ungayi ukosayina? Igama lakhe lathini? Wathi ayikho into engingayenza ngoba mina obhuti onkankanka nomjeyi ibona kufanele ukuthi bahambe bayokhuluma bona bathule. Ngathi mina wena ngoba uninawe ngane, kungani ungayi ukokhuluma emaphoyiseni? Wathi amaphoyisa kwathiwa unonto meseneminyaka ewu-15 akahambe ayozikhulumela. Ngathi usemdala unonto, uhamba okhuluma ukosho ukuthi nangu uNtuzu uze nononto ukuze adedele uGugu, ngoba uGugu angiyikholwa ngiqala lento ukuthi umntwana udlwengulile, ngoba ube yingane ephila njengezingane zonke engingakaze ngiyibone kuthiwa inentombi. Ubekholwa lo mntwana, yikholwa lele ngikhuluma ngalo. Waqala eZayoni, waphuma eZayoni wangena eWisile. Intshumayelo kuleya ngane, ukuthandaza okukuleya ngane kubo bengingathandazwa, kodwa iyona eyaphuma yakwazi ukuthi ibikholwa phakathi kwekhaya. uNtuzu wayithatha wayifaka ejele ngoba ephethwe umona, ingane isebenza. Wathathwa zonke impahla zayo, ngisho inibhedi ithengile, kade isebenza ema-orintshini efemini. Waqedwa lapho wangamnaka umfowabo ngemkhuba yakhe. Le ngane mayingaphuma angifisi mina ukuthi ihambe kubo, ngoba kubo ngeke isayiphila leya mpilo ekade ilaphaya, ngoba angayibulala, mhlawumbe angayidlisa uphoyizeni ngoba unenhliziyo ebolile. Ngifisa mina inkantolo imthatha uNtuzu imvalele, usaphila usemusha, ufise ukuthi adonse naye abuze ubuhlungu abuzisa ingane yakwabo engakaze ayibheke nangelilodwa ilanga, ingenzanga lutho, azi kahle ukuthi ayinacala, kodwa kuwuyena oyithatha oyivalela lapha ejele ngoba enenhloso zayo kade eyifuyisa enhliziyweni. Ngifisa ukuthi uNtuzu akwazi ukuyogwetshwa ejele ukuze nale ndoda umfazi ahleli nayo ayihlukumeza, inkosikazi ishadile wathatha indoda yenkosikazi, ikwazi ukugoduka iphinde ekhaya. Usonto amanyala ayikho into ayisontayo, usonto ePostoli nje ayikho into ayisontayo. Unenhliziyo embi ngoba ukwazi ukuthi omunye umfazi angakwazi ukuhlala nendoda akondlelwe ingane, kondlelwe yena, adla imali yakhe. Uyise uyahlupheka, akwazi ngisho ukuthatha isidwedwe sikayise asiwashe ethi uyintombazane uyedwa egcekeni. Urabishi nje wentombazane ongeke uze uyazi ukuthi uzoyibala uthini empilweni. Ngaxolisa ukusho lelo gama, intukuthelo engaphakathi, ngoba inhliziyo yami yayilokhu ibalisa iminyaka ngale ngane, ngoba ngiyayazi ukuthi kwakuyingane ephilayo, ingane engeke uyizwe ithi nxa, eyazi ukukhuleka kuphela. Inhliziyo yami ibuhlungu ngoba bengilo ngibalisa ngithi uNkulunkulu uzamkhumbula uGugu ngelinye ilanga. Ngokukhuleka kwakho mfana wami uphumile, namhlanje uzophuma, kodwa ngifisa ukuthi ngabe uGugu ayohlala. Ngifisa ukuthi uNkulunkulu mangabe khona abamxhasayo athole indawo kwenye indawo
lezokwazi ukuhlala khona abe nokuthula empilweni yakhe, akwazi uyobheka uyise ukwazi ukubhanda indlu ngezandla azimisele indlu ngoba efuna indawo yokukhosela ahlale ekhona umntwana wakhe ambukela angenzi lutho athathe ukuthi yena uzodla imali mebona impesheni wayedla imali kayise engenandaba noyise uyise ehlupheka engenalutho uyise ekhona eyintombazane. Ngiyabonga Ntuzu, uNkulunkulu uyaphendula ekugcineni. Uyabona incwadi kaMshumayeli wesithathu ithi konke kunesikhathi, sesifikile isikhathi namhlanje sokuthi uGugu akhululwe, kodwa wena kufanele uyongena phakathi ejele ubuze ubuhlungu omzusebona iminyaka engaka engakaze enze lutho kwena ngenxa yenhliziyo embi onayo ongayazi ukuthi wawunenhliziyo embi nje kwakwenze njani. Ngifisa ukuthi umthetho udlale indawo yayo, uGugu athola indawo lezi ahlala khona athola ukuphumula ngoba uGugu umuntu oyikholo angeke ayiphile le mpilo eseyiphilwa lapha. Ngisho ubaba wakhe ngiyabonga mezophuma esaphila ambone umntanakhe yize naye ubaba wakhe umbone ukuthi uphatheke kabi kodwa ayikho into azayenza ngoba uyikhehla mdala ugugile, kodwa uNtuzu khona unesibindi sokuthatha ingane yakho abayibophe ayivalele ejele ngento ayazi kahle ukuthi unembezo yamudla. Namhlanje uNkulunkulu uphendulile-ke ukuthi kuze kulunge izinto akuvele iqiniso ngoGugu. Ngiyabonga kubo bonke abakhulumile nabayisukumele lento ukuthi ingane izikhulunywe isukuma umhlaba wonke ukuze ingane ithole ukukhululeka ngoba sasingazi ukuthi soyikhipha kanjani soyisiza kanjani. Ngiyabonga. Bengicela ukuthi ubake yangami uNonto angathi angathathwa ayobekwa kwenye indawo uma sekhulumile iqiniso umntwana ngoba akaphephile Ntuzu. Wayena usengabucisha ubufakazi ngale ngane ngoba unenhliziyo embi. Ngiyabonga.